Punch!
Singalibikho thina abantu abangasibaba abaningi noma singakhona sibemba kodwa ingqondo yokuthanda bese maqoqa konke ngokusemthini bakhulele nje bonke nayo ifocus okudala umfundo kakhulu angaqala kulele nomngane engathi ngakhulele saqala umfana bese sifaka yabo zami bekhulele bonke kanje Mira nami ngidalele donane ukuthi umuntu umthumaphi. Futhi umuntu ikhona umuntu ofanele noyimisi. Baba nimise ngithanda lo. Kulo bafuthi. La umyeni ezo siphela abantu baphela siphela. Ngibabeke ngenda ngakubisa. Uthi umuntu ngaphambi kokuthi awuthathe isikhathi sokuthamba emshadweni bangathi na ngijayele bagoqe ndawonye abafuthi bebathathisa bese thatha amanye kuwe ebona usisazi wakhe azithanda ukuthi umuntu uma uthatha abancane iyakazi ukudla kwemshado iyakazi ukudla kwemshado iyakazi abashado ezambile iyakazi include as umshado bese beyithwala ngamandla bona bayithwale yazi beyithwale noma longena ukwenza ukuthi ayithole uma befanele ngibeka lula esondweni sokubeka zathi izinto ufanele ingazi kuba kuphela indlela yini ningabozali wakhe uma ngathi ngibekele ukudla yakhe mfowethu ngibekele izinto ukuthi ake nokho sibekazathi ngapha isimo semfowethu uthwale izwayo yazi nuzo nomthwalo mfowethu bekazathi kodwa manje wena ungabe indawo bekazathi manje yazi njalo manje sihlala nokuthi ukudla mfowethu bekazathi ngiyayeka ukuba ijabulile bekazathi mashintsha ibuyisile usizi
All right,